umuntu oqala kwaphuma esandleni kaNkulunkulu akaphumanga as a child, waphuma as a man, ready for a woman. And umbheke igama elithi man there lisho umuntu oyi-cultivator, oyi-developer, oyi-builder. And lisho ngokwe-level yokukhula, lisho maturity, lisho ukukhula ngengqondo, ukukhula emotional, ungakhuli physically, ugcine lapho. Now uAdam azange ancele, wavela waphumisa indoda ngoba waphuma direct from God, waphuma direct from the creation. Wathatha inhlabathi from creation, wathatha uNkulunkulu from the creator. So kwafuneka aphume ephelele. And whenever ama-instructions nama-guidance kwathiwa yidlala ungadli la, uNkulunkulu did not repeat himself. Uma eseshe endodeni useshe ngabumfazi umjazi, umfazi engakafiki. Ungitshela indoda, utshela ama-generations. It's old, but inside the body is a boy. Right. Now, as a child you are born, but as a son you are prepared for manhood. As a son, kusho ukuthi manje uyalungiswa, uyafundiswa ikhaya, isikole. Uma ngiyindodana kaMahlaba, kusho ukuthi uMahlaba is my father, mentor, coach, teacher, instructor, trainer. That is why kubalulekile ukuthi as a son I must obey before I love. Ubazali bami ilihamba phambili ukulalela. Ngifuna sibambe lonke. Ukuze iqine ngoba ngise-camping. Uma ngisekhaya ngiyaqina and I have to obey, not submit. The submission is of my wife, but the obedience is of my child. So umuntu ofuneke ethe obey, obedience, it's a principle engekho based on negotiation. It's non-negotiable. Mangithi ngane yami angifuni ubuye ngo-6, no, asixoxe. Nesebenzi must obey. Uma ngabe lapho usenzile ungena ngo-8, akufuneki lo athi ngizofika. No, I talk to you. You obey orders themselves. Now, so njengendodana uyatrainwa. Uyasathana into ayenzayo uma ngabe ekhipha i-father figure. Ungaphansi. Usalima ngafika. Uyasathana into ayenzayo. Usathana uyafuneka umthathe kancane. Angimphakamisi. Kodwa izinto azenzayo wenza ama-research usathana. Uyakutadisha usathana. Akutadisha ne-character anama-weak points. Acategorize. Athi hayi lo thatha libekayo ngokuye. Ukucategorize nabasoletho. Izinto ezochitha lomshado. Izinto ezothile zokuthi nokuthi. Ngoba uyile category. Wazi ibheti uzibanjwa kwezokudlala, wazi ukuthi uhluleka kuphi, usathana uyakwazi, uyacula. Ukwazi A up to Z. Ave umhlungu-ke ukwazi wayisida sikuchane ngesixhosa, sikwazi nama-weak points akho, kodwa wena ubehluleke ngesitha sakho. Yingozi leyo. Now, umsebenzi omningi omunye esiwenzayo la senza umsebenzi ongenziwanga ekhaya. Ikhaya before lalikho konke, zazinga ufunde umlando wakwazi
zazingekho iy'kole, ayengekho amasonto. Ikhaya laliyisonto, ikhaya laliyisikole, niyizwa lento ngisho, laliyizinto zonke. Umfana uma trainwa laphana ekhaya ekwakhiwa indoda. Izinto bezifunda ngokutshelwa, azifunde nge-example kababa wakhe, azifunde ngokwenza. Izinto ezenziwa-ke ku-Adam, the son of God. Uma ufunda igenealogy kaJesu ukuthi uJesu wayezalwa ubani, ezalwa ubani, kuthiwa makufika ku-Adam kuthiwa u-Adam was the son of God. Ingakho enikwa ama-instruction, ingakho enikwa nama-responsibility, kuthiwa akayibheke insimi, ngoba insimi imele umfazi azoba naye. Kufuneka aphase insimi ukuze aphase umfazi. Kufuneka abe ne-relationship egood noNkulunkulu uyise ukuze akwazi ukuba ne-relationship egood nomfazi. Akezophasa ngokuba ne-relationship nemfene. Imfene nazo zikhamisile zilinde ukuthi uzitshelane. Kufuneka athathe ama-orders from heaven ebese applya izinto. Ukululeke kimi ukuthi emshadweni, mase ngifikile emshadweni, kufuneke ngingahlukani noNkulunkulu as my coach. Ngoba ucoach wazi kangcono kuneplayer. Yes? And emshadweni kufuneke, if I'm going to make a successful marriage nomngami, kufuneke umngami ngimbeke endaweni yokuthi about her, she must be a guide or a teacher. Do you understand what I'm trying to say? Yangeni tsunami. Yangeni katapi. Sibile le Bible story sangeni. Now, lezi zinto zenza ukuthi emshadweni ubambe izinto ongelungu ukuthi sibambe. Uma usifuna ukuba lezi zinto ezi-extraordinary, kufuneka nokwenza kwakho kuhle. Uma ufuna high quality yama-results ne-harvest, qiniseka nge-high quality ye-seed. Musukufuna ukuvuna la ungatshala ngakho. You understand what I mean? Now, I made God ukuthi abe ucoach akuyabona le basoka. Umuntu wesifazane akenziwa nje. Indoda akwenziwa nje nje. Basoka la nawe nawe. Awukhuluma ngahamba eqolisa. Uyangicoacha. And umngani is my teacher. Ngoba kunezinto ezinye engiwazi ukuyithola encwadini efuneka ngiyithole ngayo. Ukuze ngikwazi ukumchana nesiXhosa, kufuneka ngizwe nakuye. Izinto ziyaqhamuka ke nakwi-communication. Sivulelekene ngoba we are becoming one. It's a process. It's not an event. Yes. It's either niyanibam or niyanishurana. Now, uma ngiphase ekhaya we-standards sakwa-sonship, kune-hope ukuthi ngizophasa nasemzini le-standards sakwa-husband. Right. Uma sekuhusband isesikoleni futhi, isikole kufanele isiphase ukuze ngibe ubaba. Ingakho kungahambi kahle ukuba uzithole sewubaba ongaqalanga ngohusband. And that is why most of the time lezo zingane azizomsile ukunaka. Ngamanye amazwi uma uzithole sewunabantwana
ungabanga husband uba parent kodwa kube nzima ufaka namanye amazwi kube nzima ukuba mentor kube nzima ukuba trainer uzomtrainer ukuvela ngemva kwakhe uzomthola ufika nje umphathele ingubo zokugqoka kuphela uhambe umphathele imali yesikole uhambe because you can't be a father emntwini ongazange ube emntwini ongazange ufike uphethe certificate sokuba uhusband. So uyawazi umlabana lapha awudlala usathane mayithi abantu abazali bengashadi uyayazi generation ayiproducer. But praise God, God is in control. Nakuleso simo esinjalo God is able to reverse a curse into a blessing. There is nothing under the sun ukuthi mawusukulo kuthiwe uso beyond repairs as long as I uphefumula kusho ukuthi there's a chance for you to be somebody even if your background says you are nobody. Noma ke sizongena endlekweni zokuthi repair something that was not prepared. Ngoba if must fail with vaccination kufanele siye kwi-injection. Uma sihluleke kwa prevention siyaya kwa cure. To prevent is less expensive than to cure. Mawuvele nje uprevente indaba ukuthi ungenwe izifo ngokuthi wena abstain from sex. Indleko lapho zincane kakhulu. Kunendleko zozama ukwelapha umonakalo osokwenzekile. So ungathi ngoba awukusho ukuthi mayikhuluma kanje uba Mahlaba kusho ukuthi mina ke njengoba i-background yami nje I will never amount to anything. No. Even if cure prevention was not there, but cure is a possibility. To the point where uNkulunkulu asala amangalisa abantu abakhulele ema-families bebona umuntu obeyi-street kid eba prime minister. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza nakhona lapho kudependa emntwini ukuthi ufunani in life, ngoba ne-background yakhe ngeke imstop you from what he wants to be. Sangikhuluma potential efakwe emntwini. I-potential efakwe kuwe inakwenza ukuthi udlule ama-barriers ube yile nto uNkulunkulu ayiplanele maphakathi endlini ube yiyo, noma kuphazame icebo likaNkulunkulu ngendlela oze ngayo weza ngendlela engaplanekanga, kodwa uza umuntu oplanelwe. Siyalalela kule nkonzo le esikhulu ngingolele manje ngathi ngiyendlalela nje ngifuna nibe at least le nto engaphakathi kwami khona la ngiyayilalela khona la iphilisa khona. Kule nkonzo sizimisele ukuthi kungabe uku-addressa nje kanje nje sikhuluma kanje, size nekhambi deliverance, not only from ignorance, but from our spirits, our cases. Ngoba kunezinye izinto esinoma sesisa-addressile kodwa still zikulandele. Sekufuneke manje udile nazo. Uyayizwa nje? Yeah, uthi right, uMahlaba noma Mahlaba basifundisile sesiyazi. But kune-generational case engeke vele isole nje ngokuthi seyazi ekufuneka i-address kwenziwe a special prayer. That is why singekho apologetic, singayixolisi le nto yokuthi ama-principles esiwaphethe okwakha imizimba ingakusenhlanganiseni yonke asizilo le nto esiyikhulumayo kuyona yesonke into ephakathi kwakho ngomdali. Sizobuyisela izinto ezimoshwe isitha somdali engalweni ayidalile.
lento esizoyenza la ingaphezu kwesonto. Sifuna niyithathe niye naye ey'nkonzweni zenu lento. So ingakho singamashow ukuthi now right enough siyawenza ama-researches academically lapha nalapha, but kule nkonzo sifuna ukumbeka la uNkulunkulu abe isikhulumi, abe uyena okuphatha le nkonzo, abe uyena oyisekela ngoba vele umuntu wangaphakathi nodale lento ngaphandle yilo muntu efanele singathuma sikhuluma sihambe eceleni kwakhe ayizolunga ngoba uyasho wena ngokwakhe. Mina ngisho-ke ngiyadlula ekutheni iBhayibheli, igama elithi iBhayibheli igama lemboleko, kodwa incwadi yomthetho waphezulu. Ukuze izinto zihamba kahle eSouth Africa kufanele kube khona umthetho wezwe. Yes, ngoba ngaphandle komthetho baba khona i-chaos ne-disorder. Ukuze izinto zihamba kahle ngisho endleleni ngisho uhamba emgaqweni, ukuze uyofika la uya khona kufuneke ugayidwe umthetho wendlela. Ukuze ungashayisana nenye imoto kwadalele ama-accidents unnecessary. Kufuneke kube khona umthetho ogayidile. So yingakho lithi iBhayibheli uJehova engayakhile abayakhayo engekho yena bakhethe ezochitheka kusasa. So asifuni ukuthi sibe ngathi siyayishalazela le nto, kufuneke ibe clear uze wazi ukuthi yabona ke la vele isekelo sanonke lento eqhubeka la uNkulunkulu. Ukuze siphephe lesiqalekiso esibhalwe lapha kumaRoma chapter 1 and 2. Kuthiwa lapha chapter 2 kuthe noma bemazi ukuthi uNkulunkulu zange bamkhonze njengoNkulunkulu, bathatha udumo lwakhe banike entweni ezidaliwe bakhonza zona ngaphezu komdali. It's a curse land. Yes, uma kukhona into okuzothuma kuthiwa nje thina uNkulunkulu ukuthi nakho-ke sesifake esontweni. No, uma sithinta uNkulunkulu asithinta isonto, sithinta ukuphefumula kwakho, sithinta ihangisho idlala, sithinta ukushaya kwenhliziyo njengoba ngikhuluma nawe manje, sikuthinta kwakhiwa komntwana ongazange ukufundele kwakhiwe imvelo kuwe for 9 months. Sithinta nezwa sithinta ifoundation yayo yonke into eshukumayo nokuspina komhlaba kube khona ubusuku nemini. Sithinta yonke into which is existing. Sithinta ukubona kwamehlo ayenzeka angaboni ekhona kodwa angaboni ngoba umntana udala udecide ukususha off ama-lights. So asisonke la size esikolweni sikaNkulunkulu odala umfazi nendoda, sizozwa kuye owazi iy'nwele zethu, owazi ukucabanga kwethu ukuthi lo mfazi ucabangayo manje, owazi yonke ama-nerves, owazi set up ne-wiring yawo yami, ongazi ngiyihlwile. Angimazi ngabe yihlwile mina, ngimaze sengabe ngamabele ngisefoka ama-Kaizer Chiefs. Lo mphela ungaze yihlwile engazwa noma wakhe weza usetshela udokotela engathi khona ukukhona, kodwa uNkulunkulu wazi uthi uNkulunkulu ngingakabumbeli ngokubumbayo asengikwazi. So sila uthisha omkhulu ilecturer esize kuyo la yile esazi ngisho imizimba yethu ingakabunjwa. And I've made up my mind ukuthi I will always be a learner and shepherd. Don't want to be an expert. I keep on learning. I'm a student of Jesus Christ. I made Jesus my mentor. And then bese ngiphatha kanjani. Umfazi oshushwa indoda umbone mina la. Ngisho noma njengoba nje khuluma nkosikazi wami, umoya wakho kuyezwa ukuthi hey bantu uyayisho yena manje lento kodwa engathi akuhambi kahle ekhaya. You can smell ukuthi uyayisho bandla yena lento kodwa umuntu ophatheke kahle ngibona engakhuluma ngethule nje ukuthi ku right nizwa nje.
isenjalelo yenzela ukuthi ibe ne-weight into ongene kuyo. Uyabona uma ubambe lezi zinto ungakhathazeki ukuthi wedwa la. Uma ukhona usekhona lo ngekho, ngoba uNkulunkulu akanazi as two people. Ungakuphathi kabi ukuthi akezakho nje ukulalela nje uzofika uyenze ekhaya and kuzobe ngathi bekhona lo. Amen. Kuzobe ngathi bekhona lo okadeke, ngoba uzohliwa yilento ekuhlile uvuma ikuhle khona banje ugesi wayo khona ezathi uyamthinta naye ubanje ugesi akathinta umuntu obanje ugesi oba nawe uyababeka uvuma ugesi walento esikhuluma nayo ekubambe unga-arguishi uNkulunkulu ayikhuluma nawe ngoba lento this is the wisdom of God. Ikhona uzona and the wisdom of God la ezwi kaNkulunkulu kuthiwa it is foolishness before men, ngoba iphakeme kakhulu njengamazulu ephakeme emhlabeni. That is why kungelula ukuthatha izinto ezisho uNkulunkulu ngoba uzikhuluma ngengqondo yaphezulu. That is why kubizwa ukuthi ingqondo yakho bengathi uyayiswisha off, ungazami ukufika lesha out izinto ezikhulunywa uNkulunkulu ngengqondo yakho yasemhlabeni. Uthatha ingqondo yomuntu wangaphakathi not lo muntu wangaphezulu. Unengqondo yomuntu wala, iyona efuneka ibambe lezi zinto uphume uyokwenza lezi zinto ngoNcwele nathi senze. Ngoba nabathembisayo